Sengibuka eThekwini nakuqala. Kodwa bakithi baze baphela ekuseni Jesu. Hey, bavukile baye emsebenzini. Hawu, Nkosi yami. Kwaze kwanzima. Abantu uNkulunkulu. Hayi shema ngiyazi ngiyazi. Into enjena nje angiyazi mina. Itruck, ibhasi. Kwenza into ongakazi uyibone nje ezweni ongakazi uyizwe. Ngibona into enzeka eThekwini. Abakhethe iThekwini namaphethelo ngicela bebuke nasisibhicongo ekuthiwa senzeke laphana ke ebhasini yaseThekwini abathi ke udriver ngathi kuphele ama-brake wathiwa i-control i-truck kwangenzeka singazi ke abantu bebekhuluma laphana kuma-comment bakhulumela abantu abaningi bethi niyavitorize esikhundleni sokuba ngabe niyasiza. Ngiyabingelela kuphi umlalelo wami ngicela ukuthi uma ngabe nesihlobo sakhe esilaphana eThekwini usibheke ukuthi ngabe sisaphila na noma ngabe nisaxhumana na kunabantu abalimele kabi laphana ke eThekwini ngase Makethe. Cela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, share, uphinde ucomment khona ke sizokulethela zona zishisa zinjalo.